kanti-ke umfokamkhonazi ne-threats ukuthi usela ngayo ayizukusebenza ngoba mina ngimkazi siku-open switch marriage. Open relationship angasho kanjani? Kanti-ke ndodakazi ngaphambi kokuhamba kuyokusiza ukuthi ungayiqhelelanisi nami ngoba uyongidinga ngelinye lamanyanga sekujikela ulwandle benobaba. Ngiyabonga Njabule, yazi uhlale nale ndlela nje yokukhama lokhu ngakho ulwandle bancabuzana hagana into eserious kakhulu. Mosadi, batla today uyeke selling yami mama how onka dockets. Number 1, ama-dockets awahlale eselini. Number 2, ngize ngiyenze yonke le nto le. Ngifuna ukhethiwe abolele ngaphakathi ejele. Ke mmawu Olio, utlomotlogela bolele ko jele. Ke a ipuletsa vele. Ngiyazibuzela. It's not like atswa ko jele mama how utlo dula lona ka sekhutle mo. Utlo mo nka nna. Ahlala mina ngihlala khona. Singabahambayo thina kulomhlaba sikhaya ezulwini. Singabahambayo thina kulomhlaba sikhaya ezulwini. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kwenzeni ndoda? Ngishayelani? Yini ngamasimbo yenza? Yini ngamasimbo yenza? Kwenzakalani futhi? Khuluma phela. Sikhulume njengamadoda. Ngikulethela uthi senza ngikunempa wena wenza amanyala. Amapha amanyala. Bese kwalokho wenza amanyala nolwandle kubo bonke bhuti ulwandle. Unqubeko ungitshelile ukuthi wena nolwandle beniqabulana la emzini wami. Khona yena ukuba bonke abantu. Hayi. Akwenzeki lokho. Zini. Sasi ngifuna ukubona nje nangancane la icekeni. Ngifuna nje uphuma uphele yezo ngoba uma ungaphumanga ngazi kusenzakala. Ngathi yakhohle ukuthi amabhizinisi kababa nalomuzi wakababa. Hazini khonto engibuye ngikhumbule. Angicabanga ngisho kwesibili lento. Uzoziphumela la noma uzophuma ngebody bag. Siyakhumbula ukuthi waphuma ngale body bag nje wasizwa yini. Mina lo Sengishilo ngathi ngibuya nginamandla amakhulu. uJohn week 16. Uzongenzani? Uzongenzani? Ngifuna kusasa uphumile la. Uzothini? station command mphathi wakho. Ngabe senzeni ukuvakashelwa ukuthi station command? Khona izulu lapha kuthiwa khona into elahlekile lezona. Station command. Ngithi kumanje investigate lokho. Space one. Activities. Yazi udokotela into class kakhulu nje i1 kuthiwa ukuthi nje kulahleka idokotela rakhethiwe kanjani? Siphekwa njengoba ngisho station command. Akekho umuntu oyophinda la lesi station. I don't idokotela.
Ngizothi siqinisele. Ungayenzi ukuthi ngiphinde ngisoleke Siza ngazi ngathela. Yini manje? As long as singasiyikweleti. Kweleti zani manje ziphinyisa? Ngitshela. Yini le? Baba usiza uhambile. Ini? Hey, ngempela ngihlanyisa. Ba kanjani le icaba ukuthi ngiyayidinga kule pesa khiphi? Kade ngisho mina baba ukuthi ngivikele inhliziyo kaSiza. Kuba manje kunjani? Hambile. Mina ngiyilalela baba. Sondela monna kwena. Awuthini nento kwena ne? Baba ngisondela. Lwandle! Bantu wami! Dan, ya, yimi. Kuthuma usela ekhaya njengamanje. Yenza kuthuma, ungasangibuza imibuzo. Officers. Ukuzu. Akekho. Officers, mamela. Ngifika ku-station commander. Ngithi kumele usofuna ukhethiwe umthondo simthola. Uneshoka ukuthi le nto akayisho ngokuwena njengomphathi wethu omkhulu kunabo bonke. Wena wasingivuthela kuthini njengomphathi wethu. Kumele niphume i-groups nifuna ukhethiwe umthondo. Bese ngisalana ngithi nami ngihambe banceda labantu laba ufuna ukhethiwe. Asale. Hamba nje. Including you. Kodwa-ke nginombuzo oyodwa la station commander, mangabe sesimtholile idokoda likho lilahlekile sothi simbophelane. Ngiyafaka sosebona bengithi station commander uyazi ukuthi ugcina umuntu ejele kuze kuphele 48 hours ngaphandle kobufakazi icala elikhulu kabi lo. Ngiyawazi lo, ngiyawazi. Noma ungagcina 24 hours idokoda izomthola bahlezi bakhuluma ngathi intwana bathi siyashisa topic yabo game hlezi sikhona da bakhala ngescheme sethu bathi basifuna so Yeah, benithini zingane? Simbuza ukuthi kwenzakalani. Ulwandle uthatha ubani? Anibonanga umuntu uthatha ulwandle. Oh, ulwandle ufikile la ekhaya uthatha uSharon Ferguson. Sharon Ferguson lo dume nge-human trafficking. Well, that means usebenzisana nokhethiwe mthulu. Bhala mkhulu. Abhaleni ngoba usiswethu lapho namanje uthumbiwe kabe nahamba nomfundi. Kumele senze investigation ukuze siyofuna into ekhona. Manje lo ncwadi izosiza ukuthi simthole. Yebo. Ngani? Izondiza yona ibe helicopter la indiza machine lokhu mfundi. Ifoni kaLandle kuyi. Ayikho yini phambili. Singatrack ifoni yakhe. Station commander Captain Umkhethile. Izonisiza wona lapho nizobe senincede kahle kakhulu futhi. Ngoba nje naye Lwandle nyamkhulu la ekhaya. Yini ngizini sishisana ngelanga ngibona ngithuluka kanjani ngigcwele. Ngomdala mina into engibona ukuthi siyenze la asingathembeli amaphoyisa asambe thina sizofonela iLwandle ngokwethu. Yeah, ngaba icebele kahle azile ngoba nalama phesa sibangishisa sosilethela nje. Simisi futhi. Wena. Ngizibona ngathi ukhethiwe usevakala lento le uthujwa kaLwandle. Mphathi, kumele senze isiqiniseko sokuthi samthola. Sanibonani madoda nomfazi. Bonakala ngathi uLwandle sesimtholile. Soniphe address. I-location seseyona address ithini? Snake Park Block 737 ithi. Bhala phela mkhulu. Write it down. Dala ngisho ukuthi ngisicedile isikhathi. Senze kahle sesifunela yena. Senzosala la. Ntombazane, phekise ngiyangifela emini yathi because zonke lezi inyoka zasekhaya bese zingijikela. So into engifuna ukuthi uyenze ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi uLwandle akabaleki lapha. Manje ngizohlangana nebhaya and uzomthenga with good money sizoba rich sizoba settled just with what sikawara Landle yakasithu la ka etsayang
ngingaphume lapha ulwandle. Okay, ngihambe ngiyohlangana nebhaya cause so yeah. Ngihamba la ngihlangana nebhaya manje. We're gonna get rich. Sharp. Next time maslangana. Batla ba re le di-millionaire. Yeah, ngizabakala. Sharp. Nangingajwalela lona ngivele ngijabule Asambe siyobona Siyobona Asambe siyobona mapisi Siyobona mapisi Asambe siyobona Siyobona Asambe siyobona mapisi Ah!